Yabona amantombazane ayakwazi ukugeza wonke bathroom. Abafana kunzima ungabuza noDimon noDeva. Bakalana ingasese private. Hayi. Hey, that's so true, bro. Nigga is cooking, bro. That's so true. Nigga is cooking, bro. Bakala ningasese is diabolical. Bakala ningasese is diabolical, bro. Mabangena toilet ayikhami ibheke nje iyamecha. Soul mecha. So bazalwane leyo nto ikhanda umona. Ngoba uzoyibona ipipi yami ukuthi inkulu kuneyakho. Leyo nto izokubulala depression. Ngeke usalala kamama. Izokukhosta ukuthi ufune nokungibulala. So izinto enjalo prevention is better than manje amantombazane wona wabona awabheka amantombazane nawo ayabhekana ukuthi amabele kalo mhlawumbe omunye unentshebe emabeleni Hayi. ngiyazi omunye unesishwapha esithusayo omunye unamabele athusayo omunye nje ngathi umfana maru intombazane Hayi. so lezo zinto asiyekeleni ukujajana umuntu akazenzanga wenziwe abalele ingena lapho lempempe yami mina ngizenzanga ngenziwa ngabalele. Y'all better stop doing that, bro. He's cooking, bro. Like for real, for real. Y'all are weird.